Ake nibingelele babukeli lapha emakhaya kuphi nakuphi lapha enikhona. Lo nibingelelayo uMinenhle umfo kaMajola ngidabuka lena ke mfowethu mina le Empangeni. Empangeni. Obuka lapha na kwinkosi uBiyela mfowethu. Kwesikabiyela. Kwesikabiyela. Mfowethu Gcabashe mfowethu ngisuka lele Empangeni. Yebo mfowethu. Ngize lana mfowethu Nqamula ngizokhuluma amazwe. nawe nqamula amazwe. Ngizokhuluma nawe mfowethu kunento elokhu ngiyibona lapha na einkundleni zokuxhumana. Yebo mfowethu. Futhi ke ngiyayibona lento mfowethu ukuthi isiqala kuba serious uma kuwukuthi mfowethu ayikhuzwa noma mfowethu akubekho abantu abangenelelayo kuyona. Ngiyayibona mfowethu ukuthi njengamanje isiya endaweni manje ukuthi ke sezogcina kubanjwana ngezandla nje. Isiphume kudala esandleni. Iphumile esandleni mfowethu. Mfowethu. Cha mfowethu awuqale ngokubingelela nje ababukeli emakhaya njengamanje mfowethu mase siyaqhubeka. Bafowethu ngiyanibingelela nonke lapha emakhaya enithuke nadibana nalombukiso namhlanje. Obingelelayo iswidi likazwelonke role model yangapha ebabanangi mfowethu ngingazi noma ungiyibeka kahle yini. Cha mfowethu hayi uyibeka kahle. I-role model awuthi ngathi ngingaphawuli. Mnewethu Ya, mfowethu. Mfowethu sekuyo le ndaba le yangapha ebabanango mfowethu. Ngiyakhala mfowethu ngento engiyibonayo einkundleni zokuxhumana. Ngoba nje manje sengisukile nami le Empangeni ngithi ake ngizokhuluma nawe mfowethu ngithi ngibuze mfowethu ukuthi ake ungichazele nibangani nalensizwa. Mfowethu ngathi mina ayikho nje into ebangwayo mfowethu, sibanganye ukuthi umfana mhlawumbe unomona noma unokuhalela ukufana nami ebese kubona kumqhelele kukude kakhulu ukufana nami, bese ke mhlawumbe kuze kugcine kuvuka isilwane kuyena efisa ukuthi kungcono ke vele engehlise nje ehlalweni lapho engabeka khona abalandeli kugibele yena. Bese kuba into engixakayo ke nje nami ukuthi yawu yenzeka kanjani nje ukuthi ube nembangi esafunda ecrash ule ko matric yini engathiwa siyayibanga naye, kodwa nje mfowethu singaqhubeka sixoxe. Cha mfowethu uyazi into esengiyinotisile kakhulu enkundleni zokuxhumana lapho lalapha performa khona uperforma ingoma zakho. Mfowethu ngabe lokho kuwe kuphatha kanjani ngoba njengamanje umsebenzi wakho loya aperforma ngawo njengamanje lokho ngabe kukuphatha kanjani? Ake akungichazele mfowethu lapho. Ayi futhi akungiphathi kahle neze nje ayikho kahle hle vele futhi nento engijabulisayo ngaye nje uyethi vele sefike engomeni nje ke like performing ngengoma zethu uthothi vele useqhubeka nakho nje ukunginyanyisa usiyaqhubeza ngoba vele kahle hle yena nje uzalwe nginyanyisa nje lo muntu kuze kube kufika namanje uyanginyanyisa. Mfowethu laphana nilaphana kumzukulu lapha engikhumbula khona nje kahle ngaze ngathuka impela ngathi hayibo lento lana yazi labantu bebabonana endleleni bazobambana ngezandla. Laphana uyashutha mfowethu uthi amathayi emoto wabhubuzile. Ya, Mfowethu. mfowethu. Esagibela lapha estage ngiyakhumbula nje ukuthi masifika ngithi yona mfowethu ke uyabona uma ngabe uzofica uhlanya emfuleni ligeza ke ngibe kanjalo. Qala kithi. Liyageza mhlambe wena uyageza lapha emfuleni bese likufica uhlanya ugeza bese lithatha impahla zakho ngithi vele mali uyithatha wena luqhamuka vele lunqunu ngokujwayelekile abantu abagula baqhamuka mhlambe benqunu. Ayithathe impahla zakhe enqunu bese baleka nazo aze ayofika edrobheni. Wena mawuzolokhu umhuphe njalo uma niqhamuka edrobheni uyabona into abantu bazothini lapho bengasuke bese bethi nigula nonke angeke besho ukuthi khona ogulana ongaguli bengave bethi nje ke bayagula bonke. So mangiphathi kwabantu ngiyaye ngimbuke nje ngathi angimboni ngenzela ukuthi ngoba mhlawumbe umuntu ongafika sengihleli ngobhongwane entanyeni omunye uzokubuka kumina ukuthi hawu le ndoda ngoba besithi ikhulile nansi isakwazi ukuthi ibambane ngamawashing nomfana ngoba sadlula kudala lapho futhi le nto sasiyenze emahlangeni. So mangabe sificana lapha na kumcimbi kamzukulu ngazama nje ukuthi ngenza ngathi angimboni ngoba vele ayikho nento ayizoyenza abantu ababebiziwe yithina ababezokwenza into ekhona yena nje wayesethayisela kulabantu abazowenza into ekhona. Ngiyakhumbula into wangena wadlala kunengoma yethu nje ke ihamba kakhulu bayithanda abantu ethi sidlule kunzima abantu besizongela ithi hamba nqola yami. Ngiyibona impela. Ikhuluma ngempilo nje ke ma ukuthi kade uvuka uyindoda mhlambe kuphinde kodwa abantu bakubona lokhu uqhubekile naleyo mpilo noma uyibamba kanzima. So leyo ngoma wathi mayingena nganye ngiyakhumbula yona ngangilele emotweni hawu ngayitshela ukuthi mina hawu abafana sebegibela mhlambe stage bengangitshelanga bangivusanga ngani. Hayi ngagqoka nami ngithi ngiyaphuthuma ngoba ibandla lalingasekho emotweni lalimele nje lapha emva kwe stage. Hawu manje niyafika hawu. Okusadlala opopayi hayi isikhathi sotakalana hayi nami ngijike ngiye emotweni kodwa manje otalani bangena ngengoma yethu. Ngezwa ngicanuka nje nakho lokho ukuthi sengizoperform ingoma esiperform umuntu. Kodwa ngathi nje ke hayi ngoba yithi awuthi ngiphinde ngithule ngoba nginkambi nje kithule ibuke nje ke. Nangu ke sehle stage usho ukuthi wabona ukuthi ayi akawugqibanga lo mgodi ngoba abantu wathi mayehle stage ngiyakhumbula abantu babethi hayi kuzocaca ukuthi ubani umnikazi wengoma uma sengena ke iswidi elimnandi kazwelonke. Nangempela kusho ukuthi ke wathi mangabe sibona siyongena stage wasilinda wabona ukuthi ayi ushubile ngoba mfowethu hey mase singenile stage. Ayi Cha, mase ningenile impela Noma ngabe ngiyabona. mfowethu awusithandi impela, usuke uzosithanda ngalelo langa. Naye nje umlandeli wethu akahambe engasibukanga. Hayi. Sani madlala nje ingoma ogcina ebona umgodi, ngoba yena wagubha nje umgodanyana ongabalelwa ku 2 liter. Safika thina sihamba into engango 20 liter. Wabona vethi imigodi ayilingani, so wasezama ukuthi I know la bantu abethi befika la phansi befike sengimoshile. Ngiyakhumbula ukuthi imoto yethu yayipake ngapha, mhlawumbe sahlukaniswe imoto ezimbili bese kube yakhe. Ma ngise stage sizodlala ingoma ogcina, ngabona nje imoto ezisuka lapha ngasemontweni yethu, ngoba kuyabonakala uma use stage emva kwethu. Zasuka ke imoto zahamba ngaleyo ndlela leyo, lezi zakhe kayifike ngazo zuthu, ngoba wayefike ngale khona itoys lakhe leli akaluwinayo, bese kuba nenye ke elinye itoys anyana nje kuthe kuba khudlwana nokuhamba ngalo. So ma ngiwabona lama toys ephuma, ayanganganaka lutho. Mase ehle stage ngifica imoto isihleli phansi, amasondo amabili, elangapha phambili kwa right, elangemuva kwa left. Kwangicacela ukuthi hayi vele umuntu oyimbangi yethu nomuntu ongawuthanda umsebenzi wethu noma ongathandi nje kuthiwe senze kahle uyedwa. Ngavele ke mina umqondo wami ogijimela yena, ngabona vele ukuthi yena mangabe kungena wayibalekelana. Newethu, nansi ke indaba ke njengamanje lapho sengiyibona khona ukuthi hayi isikabi manje, usekuyizinsizwa osebenza nazo manje, usengene ngamagida ngoma akho. Lapho ke mfowethu ke engifuna ukuthi ke ungichazele kahle mfowethu ukuthi le nto mfowethu iyenzeka kanjani, mfowethu, iyenzeka kanjani nje ngempela mfowethu? Ukusho ukuthi yona mfowethu, uma sigida njenge nebandla ke, mina angisumuntu ojwayele ukuxoxa kakhulu nebandla, ngoba nje ngiyindoda ebhizi nje empilweni. Ngibuye ngiyivukele ngiyele emsebenzini, ngibuye ngibambe iginci nje ke bona. Futhi ke uma ngidlala iginci ngicompose ingoma, basuke bengekho lapho bona, baqhamuka nje sesiyolima, siyofaka phansi igeja, ukuthi ngisuke ngiphethe iphimbewu, abafuni ukwazi ukuthi amabele noma umbila noma ispinach. Bona nje basuke belinde ukuthi mase ngilima bayazi ukuthi kuzoqhuma isithelo esiright. So kunenye insizwa ke lapha eqenjini iyangitshela ukuthi hayi webhuti, khona inkulumo ekhona la, ngifuna ukukuhlebela, ngoba insizwa nje sencane abathi undosi yangapha ke Olundi. Ithi lensizwa hayi, awukuthatha ifoni kaDladla uyivule nge-pin, ipassword yakhona ithi ithi ithi, ungene kuma chat wakhona, ikhona isithombe ozosithola nje laphana, sivela khona, sivela ngaye lo mfana wasebabananga, kushuthi ngaphandle uzama ungilayela i-profile pic, ukhona inkulumo ozoyifica lapha, kodwa lo mbhemo ungamtshela ukuthi kusho mina. Hawu, ayi futhi ngingayikholwa lento, ngoba lensizwa mfethu engikhuluma ngayo kunzima nokuthi singayikhuluma kanjani le ndaba, ngoba angiziboni ngihlukana naye eqenjini, ngoba insizwa esidonse naye kakhulu. Ayi nangempela ithe beriyeze nje, ngathatha ifoni yalo mbhemo, mhlawumbe yena wayengazi ukuthi ipassword yakhe sengiyayazi. Ngiyithathe ke, ngoba lo mbhemo lo uyena be engilayela ngaye, bahlala ndawonye nje ke noma beyibhemela kogwayi laba, mina ngibhemi, basuke beyibhemela kodwa, so umjwayele vele, kulula ukuthi aziphethini yakhe. Ayangikhombisa, ngingene ngempela. Hawu, mangifika hey, ayingibamba ngezansi ukuthi hawu, umfowethu sesidonse kangaka naye, uye lo wenza lento okhuluma lezi zinto lezi. Bese ngivele ngilokhuza ngenze ngirecord inkulumo yabo nje, ngiyithephe yonke, bese ngiyisenda kumina, ngiyidelete, ngiwabuyisela amafoni abo, kusho ukuthi yena wayenganakile. Ayi vele sengiyaqala ke mina, vele angisephathe kahle, ngoba laphana kulezi izinkulumo khona nezinkulumo ngingakunika nobufakazi eyishoyo ukuthi no, umsendele u6000, u6000 lo wani ukuthi nje axovele laqembu noma uza kuye uzogida kuye, noma yena usacela ukuthi mayifika stage mhlawumbe masishaya inyawo zo5, yena ke shaya nje noma ezo6. Lokho kugeja nje ukuthi ithi ukwehla kancane iperformance yethu ezingeni leli elithandwa abantu, ngoba uma ungabheka mfowethu ngokwe performance, ey, sikhonzwe kakhulu. Impela ngicabanga ukuthi nomhlelo ongakasiboni usazosibona manje. Wayezama ukuthi ithi ukuwa phansi ke gibele yena, ngoba ngibonile emva kwalokho bese fake no plastic. Hawu, ayi ngiyitholeke lezo nkulumo, kube nzima.